Umhlangano, i-EFF izophinda igxile ezindabeni zokwakha imigomo yeqembu. What we are going to be doing at the venue is that we must speak of a program of action that is going to lead the regions of Gauteng to higher heights for the EFF in terms of accumulation of not only votes of the EFF. IGauteng nokuyiyona ebhekwe ngamehlo abomvu kubukeka iqembu lizobhekisisa ukuthi lisebenzisana nobani ngenyanga edlule. Umholi weqembu Julius Malema uveze ukuthi ubuholi be-ANC esifundazweni buxoxisane naye ngokubambisana ekwakheni uhulumeni obambisana eGauteng naKwaZulu-Natal. As to say that there is a cozy relationship, you will have to explain that part in terms of how you define coziness. But these are stakeholders. The ANC remains a stakeholder. They remain a representative of a majority of society. Uhlalo weqembu ekuruleni uNkululeko Dunga nongasakhethwe njengosihlalo wesifundazwe ngesikhathi ebuzwa ukuthi ngabe uzosamukela yini isikhundla ube namahloni. That answer will be given in the assembly. Kusenjalo iqembu liziphikile izinsolo zokuthi uMalema uyagxambukela ezindabeni zemihlangano yokukhetha ubuholi beqembu. Any claim that the Commander-in-Chief and Julius Malema is meddling in the affairs of the Provincial People's Assembly are just a continued stereotype of a firm leader who is firm, and his astuteness has led people to brand him as some form of dictator. It's baseless. Zingaphezulu kwenkulungwane izithunywa ezizobe zimele izifunda ezinhlanu eGauteng ezizobe zicacisa ngempelasonto ukuthi ubani ozothatha iqembu alise enqungqutheleni yokukhetha ubuholi ngo-2023 ukulungiselela ukhetho lwango-2024.